emakhaya uma khwesa umdlalo osele nikhuluma naye bakithi ke ngokusebenza ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Ngizothanda ke bakithi ukuthi nginamukele nonke phakathi kwaleli khaya ngithi hlalani phansi ngithi nethezekani bakithi ngithi namukelekile kuleli khaya bakithi ngoba qala ukubonela ipheju bethu ngiyanamukela nje ngivula izandla bakithi ngithi hlalani phansi nethezeke kepha ningakhohlwa ke ukuthi ni subscribe bese nithena on notifications ukuze njalo uma ngabe kukhona ivideo esisesayiqopha nawe phela uzokwazi ukuthi isheshe ifinyelele kuwena bakithi. Okay, namhlanje sizohlaziya iphupho kodwa lokuphupha ngezinyoni. Athi umuntu mina ngiphupha inyoni yenza ukuthi mina ngiphupha inyoni kodwa bekwenzeka kanje. Sizohlaziya iphupho elifaka izinyoni kodwa ngezindlela ezihlukahlukene ke bakithi. Okay, sizoqala nakenzeka ukuthi uzophupha izinyoni kodwa uthi ephupheni lakho uphupha izinyoni zindiza. Akuthi akuniyazibona ukuthi zindizela phezulu. Singasho ke sithi lokho nje kukodwa ukubona izinyoni zindizela phezulu kusho ukuthi kukhona ukukhululeka okusuke kuzokwenzeka empilweni yakho noma kuwena. Kungenzeka ukuthi khona into ebiyixhala kuwena noma kukhona lento ebikuphethe kabi noma ebikumise kabi, kepha emva kwaloko uma ngabe usuthonga izinyoni zindizela phezulu, lokho futhi usuzokhululeka kunanoma ngabe yini esukade ikuphethe kabi noma ikumise kabi ngaleso sikhathi. Ukundiza kwezinyoni kusho ukukhululeka bakithi okuzoba khona empilweni yakho noma okuzayo bakithi. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi ke kuyasho kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi uzophupha izinyoni kodwa zindizela phezulu. Kukodwa nje lokho kuyayikhomba impumelelo, kuyakhomba izinto ezinhle ezisuke zizoqhamuka empilweni yakho ngaleso sikhathi. Okay, kanti ke kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uthole ukuthi uzophupha izinyoni zindiza kodwa kukodwa lokho singasho sithi kwesinye isikhathi kuyasisho isiqalo esisha ukuthi khona lento entsha noma khona ukuqala kabusha okuzokwenzeka, khona leli page elisha elizombuleka empilweni yakho kodwa lelo page okusuke kuyipage elihle eliza nezinto ezinhle bakithi. Kanti kwesinye isikhathi ke kuyenzeka uphupha izinyoni kanti vele ungumuntu kwamoya bese ubona izinyoni zindizela phezulu. Kukodwa nje lokho kuyakusho ukuthi wena vele ungumuntu wezithunywa. Kanti futhi kwesinye isikhathi uma ngabe usubona inyoni zindizela phezulu, singasho sithi ke lapho kungenzeka kube kusuke kuyisithunywa sakho leso ngaleso sikhathi, kusho ukuphakama kwamandla noma kwasona isuke siziveza kuwena ukuthi cha sesiphakeme kangakanani. Ingakho kwesinye isikhathi uzophupha ke ubona izinyoni zindizela phezulu uma ngabe kwesinye isikhathi ungumuntu kamoya. Kanti ke kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uzithola ukuthi uphupha izinyoni zindiza kanti ungumuntu mhlambe osebenzayo. Kwesinye isikhathi uma ngabe ungumuntu osebenzayo uthola ukuthi uzophupha kanjalo bese mhlambe akithi emsebenzini mhlambe kube khona ukukhushulelwa noma ukuthi ukhushulele esigabeni esilandelayo noma uthole isikhundla emsebenzini. Kodwa ubona nje inyoni uma uzoyibona indiza kusho okuhle. Kuyenzeka kube khona ukudluliselwa phambili noma ukuthola isikhundla emsebenzini uma umuntu osebenzayo. So kukhona izinto ezinhle noma kukhona into enhle esuke izokwenzeka kuwena kodwa ngaleso sikhathi. Okay, kanti ke futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka uyiphuphe izinyoni zindiza kanti kwesinye isikhathi kusho nje ukuthula ukuthi empilweni yakho ke manje sekuzoba nokuthula, khona lokukhululeka, khona lokuthula komoya komphefumulo nje ozoba nako kuwena ngaphakathi. Uthola ukuthi isikhathi kunesikhathi eside ungaphathekile kahle noma ungenakho ukuthula. Manje masubona inyoni indiza lokho kuyakusho noma uyatshengisa ukuthi ke manje sekuzoba khona ukuthula okuzokwenzeka empilweni yakho. Kanti kwesinye isikhathi kuyenzeka uthole ukuthi omunye athi ngiyiphuphile mina inyoni kodwa ibikade imile nje ngibuka athi senginesikhathi noma nedlandlana nje eziningi ngiloko ngiphupha kaningi nje lo ngiphupha inyoni imile ingibuka. Ukuphupha inyoni ke nje imile lokho kwesinye isikhathi usuke utshengisa ukuthi njenganomuntu esikhathi onezithunya ingilozi yakho isukutshengisa ukuthi ikubhekile ngaleso sikhathi, sikutshengisa ukuthi cha igadile kahle kahle ukuthi cha sikhona ayingoba singekho. Kanti kwesinye isikhathi ke futhi
kuzokwenzeka uphuphe inyoni kodwa uthola ukuthi ifuna ukundiza kodwa iyahluleka, yabona, iyazama ukundiza kodwa iyahluleka. Lokho ke akukuhle, lokho kusho ukucindezeleka noma kuyasho ukuthi kulokho okuzamayo empilweni kodwa manje kunezinto ezizamayo empilweni kodwa akiyeki phambili. Iyazama inyoni, yabona, iyazama ukundiza kodwa manje akundizeki. Lokho kukhomba ukuthi kunezinto osukuzama empilweni kodwa aziyeki phambili, uyazama kodwa akuyeki phambili. Khona ke lento kwesinye isikhathi usole ukuthi esuke idala ukuthi kwenzeke njalo. Engingasho-ke ngiso isikhathi uma ubone into enjengenalezo ungalizibi lelo phupho ukuthi libonile inyoni zami ngidize kodwa ihluleka, bese uyaliziba lelo phupho. Kufuneka uyilandele into enjalo. Leyo nkulumo nje usuke uvezelwa yona isuke isexwayisa ukuthi khona inkinga ekhona evimbela izinto zakho wena ukuthi zingakwazi ukuthi ziye phambili, njengokuyibona inyoni isuke izama ukundiza kodwa kungandizeki. Kanti futhi kwesinye isikhathi ke uma ngabe ungumuntu kamoya ubona inyoni kanjalo indiza kodwa kungandizeki, kusho ukucindezeleka kwesithunywa sakho ukuthi manje khona lento ecindezela isithunywa sakho ukuthi singakwazi ukuqhuma noma singakwazi ukuphakama ngendlela eyiyo. Babona ke mangabe uzobona kanjalo, ingakho ngisho namanje ngiphinda futhi ngisho ngithi uma ngabe ubone kanjalo ungalizibi futhi nalelo phupho bakithi. Ubonile inyoni iyazama ukundiza kodwa cha akundizeki, iyazama akiyeki phambili noma kwenzeki lokho esuke izama ukukwenza. Wena uqobo lwakho lolo noma isithunywa sakho leso asikwazi ukuya phambili, asikwazi ukundiza, asikwazi ukuqhuma kodwa yize sizama ukukhonza khona lento esuke isicindezela ngaleso sikhathi. Okay, kanti kwesinye isikhathi ke kuzokwenzeka uthola ukuthi uyayiphupha inyoni kodwa uma ngabe uyiphupha inyoni noma uyazibona ziningi ziphethe ukudla, zibamba ukudla ngomlomo noma uyazibona ziyacosha zona izinyoni. Lihle kakhulu ke lelo phupho uma ngabe uzibone izinyoni zenza kanjalo, ngoba kusho ukuthi noma ngabe yini ebizicelo zakho obukade uzicela kundlozini yakho noma ukade uzikhulekela, okusho ukuthi zisendleleni lezo zicelo lezo, kunezinto ezinhle ezizayo. Engingasho ngithi kwesinye isikhathi kulokho osuke ukwenza ngaleso sikhathi, qhubeka ukwenze kakhulu ngoba uzohlomula ngalokho wena osuke ukwenza, khona okuhle ozokuthola ngalokho usuke ukwenza ngaleso sikhathi. Zinhle inyoni uma ngabe uhle, uma ngabe uphupha inyoni uzibona ziphethe ukudla noma zicela. Okay, kanti ke singacela manje ziphethe ukudla noma zicosha na ungidideka. Okay, kanti ke futhi ke kwesinye isikhathi kuzokwenzeka uthola ukuthi yazi ukuthi athi umuntu bengiphupha izinyoni kodwa ngizibona zizungeza. Angithi yabona, uma ngabe ke uphupha into efana naleyo, ikakhulukazi athi umuntu ngizibonile izinyoni esibonakalisweni kodwa manje zizungeza ekhaya la ngihlala khona noma ekhaya lami, lokho nje kukodwa ukuthola ukuthi uma ngabe zenze njalo kusuke kufunekala ukuthi kube khona ukuthula kulelo khaya. Njengoba zizungeza nje ziveza ukuthi akukho ukuthula kulelo khaya, azikwazi ukungena kahle zihlaliseke ngoba lelo khaya lisuke lingenako ukuthula. Ukuthole kwesinye isikhathi uthambe kulelo khaya kufuneka izinto ezifana nenhlambuluko ngenxa yokuthi kwesinye isikhathi kusuke kukhona into ewumsindo esuke ikhona ekhaya. Ingakho omunye noma abanye bezoboniswa ekhaya athi umuntu ayibo ngiphupha inyoni ngizibuka zizungeza ekhaya, ukuthula kusuke kungekho. Kodwa ke manje uma ngabe senizibona kusuka sekufunakala ukuthula kulelo khaya ukuthi cha enzenzani inhlambuluko noma thelana amanzi noma akuphela ukuthi kube khona umsindo kulelo khaya bakithi. Ngicabanga ukuthi ngizogcina nje khona lapho, ngizwile ke bakithi, izophinda futhi ibonane ngokuzayo. Siyabonga.